Siyenzeke le nto manje ngiyaqala ukwenza manje. Futhi iphikhiphilo yami mfethu ngiyokwenza bathi yini? Bathi i-match. Miso, Nkosazane. Ngiyokwenza i-match phela nginokuyenza i-match but ngiyokwenza i-match apparently. I don't even know ukuthi yini leyo engiyoyenza but kuthiwa i-match. So ngiyoyenza. I wasn't even wearing a t-shirt when ngigqoke iskip. I'm wearing like a vest. Sanibonani ngiyokwenza yini? Bathi i-match. Don't even know. Bathi ngiyoyenza. This is crazy. Lo muntu ufuna ukwenza i-match nami. Ubani? Ngiyobsesha manje. Ngiyobsesha. Sengenziswa ama-match apparently. Nje. Akujwayele mina ukushaya u-live o-meaningless. But mina ngikwenza. Ngiyi-understand into engiyoyenza le nto yama-match. Ngiyi-understand. Step up and let me think. I understand. Ama-match nangu lo muntu engimfunayo. Kugcwele abantu nje lana. Invite nje kugcwele abantu nje lana. Ngiyabuya manje. Fine. Sweet. Ukuthi kwini manje basi. Ngiyakubheka la. Elinye ikhanda. Nanku nje. I can't say join. Hayi ngento akayingeneli. Khona umuntu ofuna senze i-battle yazi. Sawaze ngiyambheka aveli la. Ngibheke manje ngibubhala uthini. Ngibheka nje. Hayi wena. Entonces ngiyovela ndoda. Angiyazi lento yakho. Isenze manje. Kumuntu ufuna senze manje yazi ngibheka yena la. Ikhanda lisebenzi ikhanda leli. Ngeke. Awu-invite mina ngibona. Ngilayo.
Xa ndingenzela ifeva phela anyone ifeva eyodwa. Khona umuntu usufuna senze i-battle naye ne. Angizazi lezi zinto zama-battle but ngicane ngiqalazela yena lapha. Nimtshele ukuthi sengi-live. I-handle yakhe it's i-handle yakhe nimtshela angi-invite yena. Live mina angi-invite yena ngizo-accept. I-handle yakhe ithi Nkosi, that's NKOSI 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 RSA. Yes, unesithombe se-lion e-blue. Hamba nimtshele ngicela ngi-invite. Ngi-invite yena. Angizazi lezi zinto mina. Ngiyacela noma ngiyacela ifeva eyodwa nje esheshayo. Ngifike nimtshele ukuthi sengi-live angi-invite yena. Akhambe lisebenza impela ngicela. Nkosi underscore ngicela ningena kuNkosi underscore RSA nimtshele ukuthi sengi-live akangijoyine. Ngiyabonga kakhulu for the support. Ngifuna uNkosi ibhalise Nkosi underscore RSA, that is Nkosi NKOSI underscore RSA. Ngiyacela noma oyedwa nje ahamba umtshela sengi-live phela uphi. Yabo. Uthe ufuna lezi zinto zama-challenge. Angizazi lezi zinto zama-challenge but uthe uyayifuna yena. Ngibheka yena la ngimtholi. Noma nje ayeke mtshele live mina manje angimtholi. Zithini izintsha? Azikho izintsha bhuti omdala. Azikho izintsha. Ngibiziwe kuthiwa ngenza i-challenge ntontoni. Manje ngifuna this Nkosi person. Enzi lutho, I think ngo-9 ngizomane ngifonele. Ngifonele my girl. 10, 9. Angiyele Nkosi mtshele sengi-live ngiyambheka ngimthole. He doesn't pop up kumina at all. Sanibonani. Hello everyone. Hello everyone. Today's my anengiyela Nkosi phela Nkosi underscore RSA. Nimtshele tell him ukuthi sengi-live. Nah angitholi. Hey Rose uthi nah angitholi. Yabona uyabhedana. Uyabhedana mina ngitholi assist. Ufuna ukwenza lezi zinto zama-challenge phela nami. Uyangifollowa nje. Ufuna lezi zinto zama-challenge. Ngizama ukugcina la. Ngimtholi. Mawusho wena Rose. Mawusho wena Nkosazana. Uthi akangitholi sokwenze njani? Enze ngifuna senze lezi zinto zama-challenge naye. Yena ngimtholi la. Vele yena wona kuwami TikTok. Vele uSindi Makhathini. Uncle Ben. Angimazi Uncle Ben. Nizwile ukuthi ushonile uDJ Warren. DJ Warren just passed away. That sucks. Buhlungu leyo. DJ Warren akasekho emhlabeni. They unalived him. That guy. He was a soldier, a fighter. They unalived him. Open the co-host option. Okay. Yes. Okay.
in the co-host option. Yeah, I'm doing that. Doing that actually. I'm opening the co-host option. It's my first time doing the challenges in Tuntun. Okay, what pops up la? But abaningi besides him. Where's this dude? Oh, Bunko's manje. Kusavela mina. TikTok wami uyamphika. Uyamphika uTikTok wami. Hello, Snee. Azi wami TikTok uyamphika. So, hhayi angivele ngingafuni. I don't like these things, man. This is and ngiyamfollow, so I don't understand why. Angaveli dana. And then refresh. Sibanda. Session ukugcina before I end the live. Hello everyone, thank you so much for the support. Kwabangukayo. I appreciate this. Nah. I know this one. I tried. I tried. I tried, guys. I tried. Go see the second. Let me search. Go see. Let me search for him. I tried. Akaveli. I tried. Ngibukuzama ukubulala and I tried. And then whatever happened to Tamar? Whatever happened to Tamar? Go see. I tried. Bye-bye, guys. Thank you so much. So we was live. Yes. Let's see. In 2 years, awuzikho president. Ungavali. Yes, I tried. Thank you so much for the support. Wonke umuntu ngizobe ngiqala ukwenza lezi zinto zama-challenge. I'm a fan, Zero. Thank you so much. I appreciate this. Silinda, Zero. Singilinde. I guess I'm waiting, right? So yeah, kuningi nizwile indaba DJ Warren. This whole DJ Warren thing. Nangu bhuti omdala. Nangu accept. Bhuti omdala sizongithola. Kade ngibheki. Ungibheka nani? Hawu. Uma unenkinga yokuthi ikamera ngiyivule ikamera yami mina. Khululeka siyenze lento. Hayi phela yima wasuphuthuma. Waphuthuma. Ngicala nje ukuyenza lento. Uyaqala njengoba kuthiwa nabantu aba-137 nje. Ngiza kuthiwa nama-views baba lapho. Lutho. Siyenze.
Ngim-accept nini engane. Asishaye. Hayi wena mfana. Uthunywa uba. Uthunywa uba. Muntu, ngiyaqala ngqa kwenza lento le yazi. Serious. Awuthunyiwe. Mhm. Ngabe ngithunywa uba. Okay, asambeke. Asambeke sibone. Ubona ukuthi kuthiwa ngiphansi ngisho nangakuma-level. Azishe. Hhayi sokuwinwa kanjani kodwa ekhaya. Ekhaya. Ningangichathi nale ngane le ithunyiwe le ngane. Ngiyambona umuntu othunyiwe. Bayafika abantu beza la. Angithi lutho. Cabanga nje ususha u-A3 walk ku-C4. Wena hayi wena Angizazi uzazi-ke lezi zinto lezi o-C4 angizazi ngisho awukazi vele u-C4 wena kade ufika la ngenye ilokhu enjalo. Oh. Asha. Hayi wendoda. asiwinini guys angazi kuwinwa kanjani asiwinini Asine. sambeni ha ingishisa kanje esayidi lakho Bone ukuthi wena njani yabo ngalapha. Zakhala-ke manje mfana wami. hayi ekhala Lungile ekhaya usewucela ukuzoyikhalisa. Bapha abantu bakho-ke. Baqhubeke abantu bakho. Hawo. Hayi ubumafungwazi. Una interstellar lapho ungiqithise ngibone. Unali ibhubesi. ingeke la yona ayibo yona Akudlali-ke nawe mfana wami. Asizodlala. zivuka nje hayi ngile Sambe. asiwinini nathi Hayi wena impela. Ayasibona enweni. Ngifuna ukubona mina. asiwinini One rose lapho, one rose. One rose. Hey. Team zero angazi ngeke nizwe ngisho team Hayi. zero Bafika ama-team 0 la nawe. team zero Ya. Uba yini ethanda ucela imeshi kumina impela. Uvela ungisukele. ngifuna ukufunda from the best yabo sibone senza kanjani Oh, ufuna ukuzofunda. Hayi ucele kabi ukuzofunda kabi. Hayi. Ucele ngesikhathi esirong. Kumuntu orong. team zero so zero connect Yabona nami ngiyaqala ukwenza lento nawe. Angakayifundi nami ukuthi kwenziwa njani, kwenziweni. Ngiyabonga lapho makangikhola. Kwenziwe njani? Sengithemba umadlelo nje la ukuthi uzobhala phansi la ezansi ukuthi angenze njani-ke manje. hey bonke usuka kude nalento alright uba nje Yeah. isikhathi izakhala Naso isikhathi impela hayi. team zero engeke unzima kakhulu usuku-1000 1.7 Hayi mzukulu ngiyazi ukuthi engathi wenze kakhulu la ingane le. Ingane. Kodwa kunabantwana ngathi bane. team zero connect wozani Hola. Ubiza ama-team 0 usawabiza walandeke khetha. Suka emabhozeni. ubani uqila zinga zingahleka-ke
Uma emabhozeni uzawulimala. Hhayi wemama, hhayi wemama, angiboni. Cabanga njalo ukuthi bangasniper la bantwana. Snipe. iziyakhala. Ya, bakithi, Nkosi yami. Hawu, kanti ungibizelani ngempela ungichazele. Hhayi, sengibonile-ke sidlala kanjani impahla. Yazi bengiqala ngempela. Okay. Oh, besiqala sobabili. Wey, hayi. Team 0. We-VIP ngidlale-ke nalo mfana sirematch naye. Alidlale ukugcina. Ekugcina. Hayi, Ngi-MVP. njalo. Ashaye ukugcina. Awuthi. Sengisethe. Ngirimatche naye. Oh, ngibathi angikuxolele khela. Alright. Okay, ngiyabonga. Oh, ima-ke nangu umama wakhona uthi hhayi asirematch. Unesho? Bakhala ngama-rematch. Hhayi ngeke. Sengishawe isikhathi but ngiyabonga. Ngizofika ku-live yakho ngiyezamani. Okay, Shaya impahla. ima-ke sirematch. Bakhala ngama-rematch. Bayagqilaza abantu bakho. Yeah. Alright. Kanti idlala kanjena lezi zinto. Hey, nabantu